It's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Yazi lo mfana lo mawuthi bajikile lapha phezulu sizophendukile imalana welcome sesigijime kanje Yolanda sho njani khamba njani my brother ungathuki mfethu ungathuki hayi khona uthenza la niyaphila akwenza lutho ikhamba lami ngoKing Ginger mfethu kade nginilandela manje lokhu ngiyanisayinela ngithi my brother imani aya ningibamba ya yini sebumnyameni bhuti. Oh, c'est right, okay. Mfowethu bani kama? Mina ngusihle. Usihle. Sorry man sihle man ukuthi ngilokhu ngize emva kwenu. Usisi yena bani? Yolanda. Awusihle Yolanda. So wena usihle no Yolanda niyathandana? Sure, but ungathi yini uyithanda umuntu wakho mfethu? Ngithi nawe uyabona. Zithina ngiboni ngifake kulayini mama. Showcase ngiyanibona mfethu and nibahle nobabili mfethu. So wena awuthi amona mfethu ngifisa ukwazi nje mfethu ukuthi nahlangana kanjani wena no Yolanda? Sahlangana emall. Emall. So out of all the girls nje ayigcwele emall wena vele wabona usuqonda uYolanda. Noma uyoshela vele emall. Bengayoshela. Sure. Vele ngihlangane nentombi vele outside. Yangifanele intombi yakho. Showcase mfethu. Wena Yolanda mfethu ngathini uthandayo ngo my brother? Indlela ngiphatha kahle yazi. Phatha soft ne? Phatha kahle. Showcase. When what did you or what was on your mind mawumbone approach emolini athi ucela ama number akho? Kokuqala bengam-entertain because bengekho lapho maka mesiya sicoca lapho ke ngabona kahle ukuthi ya umchito grand. Right. So in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani ubhuti? Uzokuba konje igama my brother? Sihle. Ungathi umthemba kangakanani usihle in a scale of 100? Umthemba 100% yes. Umsihlezi. Wena sister wena ungathi usemba kangakanani nje in a scale of 100? Nami sithemba 100%. Hayibo yoli. Yolanda. Ukhona umunye umuntu otsanana ngaphandle kuka my brother usihle? Akekho uyekhetha. Yena phela ne? Hayibo. Yazi Yolanda mfethu. Kumele unginike elinye igama lakho cause umshanami Yolanda. Oh okay. Umshanami Yolanda yazi. Unali igama lesibili? Lisiko. Hayi ngcono ngisensuye Lisiko ngoba hayi umshanami Yolanda. Yoli. Yolanda kamalume. Yeah my brother. Wena in a scale of 100 umthemba kangakanani umuntu wakho? 100%. Ne? Yeah. Oh. Wena usithemba kangakanani? 100. Awunjaya. Ukhona umuntu othandana ngaphandle kaYolanda njalo kaLesiko. Hey yona. Ake kuthandana uLesiko Yolanda kuphela. Oh okay. Ne? Awuthami ikhonto efisa ukuyixolisela nje overall mhlawumbe kule relationship wakwayidala madala Judea. Ayikho ngazi ngenza next ayikho. Yazi yona opportunity ozoba nayo la. Ayikho. Oh. Mamas ikhona wena mhlawumbe into ofisa ukuyixolisela kule relationship mhlawumbe wakwayidala my brother madala Brion. Ayikho shem. Ayikho. Uyena kuphela ne? Kuphela. Ngikhomise ngakhe nje umtshela ukuthi uyamthanda. Masengila ngifuna ukuba la ikhonto senzayo la kuthiwa loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena uga umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi a check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi nawusebenzisa lo ukuthi wena flat nabo bani. Same applies to you my sister. Ngithi wena unankinga sister ngoba vele awufihli lutho. Akhinde ngifihlayo. Yini usikwatele intonke. Awusasikhulumisi. Ngikwathasa. Manje yini wayikwatisa pho? Why kumele sitshintshe amafutha? Oh. Kade ukhuluma nami kamnandi sihle la siyimpintsha. Manje usungishaya ngomzimba. Ifoni yami ifunani kuwe? Ngeke ize kumina izoya kuye. Hayi mina phela angithandani nawe sihle. Wena uthandana naye uthandana nawe. So ifoni yakho izoya kuyena, eyakhe ize kuwe. Ya. So zizwe njani ngalokho? Sakwatele mina namanje.
Indaba sihle walokhu ukhomfa nje why ngikubuzile Why kumele sitshentshele ngikubuzile ukuthi khona into ofuna ukuyiqolisela wathi wena yikho kodwa manje indaba pho uba ne-truck ifoni yakhe. Eyami. Hawu. Kuba ngasafuni ngefoni. Ngisho ukuthi angifuni ngifuni. no Kushenje phela amafoni. yeah ithi ngibe ngibambela sister abone ukuthi lo azidlale awuthi yazi le debate oyenzayo ngikunike all the opportunities in the table ukuthi awuthi ukhona umuntu othandana naye omunye ngaphandle ama sister hayi akekho uyabona manje ukuthi usungena kujuntulayo angisho ukuthi khona umunye umuntu othandana naye but wena ngendlela owenza ngayo kuzokwenza ukuthi kube ngathi wena uthi Akunanext la ifoni. Khipha phela ifoni sifona. Nami ifoni yakhe. Khipha ifoni phela. vele nje sometimes unokuthanda ukuthi nithi ukuncengancengana kancane Akakho nje uyangixaka namhlanje. Kube siyahamba ebona ne. ngizon requestela hayi ungakwadi yeah shana ngesibabule esinje sefoni sibabuli yawazi leyo mbize kuthiwa isibabule sister soqala ngefoni yakho ngiyayithanda iconfidence yakho yazo ya khona sodila naye later ya ivula Yolanda khumi bamba indaba awuthandi okay isha awuthandi ukuyichecka le phone so check yakho phela fast Asiqaleni ngale. oh okay uhlala lapho WhatsApp la sister No. oh no yeah no search sure awuthi mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye izinja la ungitshele imgodo ngoba yiyo leyo ezobe iququda umuntu wakho mfethu umuntu ongena phakathi kwenu uyi outside angithi usuke ezobulala into yenu lo muntu ubastard lo yayifrostana dayideng showcase wena nje yami so uzongitshela ke ngizokutshela mase ngithi type lapho relax akho. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream Ntwana nje bese King Indlovu bafethu and we are on WhatsApp right now and we are about to type that Shondas type lapho I love you. So wena sisters abakusheli nje lama poison Bakhona bona kangishelayo mara. asematype akho ne Angikho lapho ku. awukho lapho obe ngitshela ukuthi maybe akusematype akho awukho lapho Angikho lapho. Kuvela mina kuphela. vela wena na Vela mina. okay delete lapho type uthi I miss you ufake iheart ebovu le red yendaba sister ikhona into ecabangayo mangithi akatype lezi zinto konke ekukhumbuza yona Ayikho sho. oh Still kuvela mina. nja yami and still umnandi Mnandi. asishintshe izinto ke type uthi sex ninokukhuluma ngesex wena naye Yeah, I think this. obvious yena phela khuluma naye sex We Kuvela mina. Vela dog Govela dog style yonke le nhlobo phuma lapho awutype nje dog style sibone ukuthi kuvelani awutype dog style type yena kwazi ukukhuluma dog style Asikuda lezo. Kuvela next. ish umele ubhalele dog ube adventurous yeah no enye fanele umbhalele umuntu ethi yabo namhlanje uzoba nzima ngizokubophela isihlahla yebo yayizwe ukuthi nayo iyathuza that way yebo yeah nayasho ukuthi oh I want the trees okay delete lapha faka emoji ebrinjolo faka emoji epentshisi faka nalamanzi achithekayo yini sister awushitha Yeah, ngishithi. Kuvela mina. vela wena ne Nah. delete type uthi money Man. yeah sibone ukuthi obani mhlawumbe abanokumcela imali oracela kuba imali lenzeka amadoda ayifaki Kuvela mina no aunt wakhe. unano anti lana sibone space okay delete Sunday morning after pills ya bayazi ke nabo ke mhlawumbe ungicengela please ngawusangishina nemali yama morning after Akuvela lutho. Hey. Also I put a condom. Mhlawumbe methi don't forget condoms. Yayazi le sex prepared. Yeah, uyadlala Facebook sis. Yeah, ngiyamdlala. Good. Kuvela lutho. Hambe ku Facebook. Nazi kuhlangenela no messenger.
mangithi thapha la mayithi no results ungitshele makuvela ama-100 messages futhi ungitshela ngoba singesiwasebenza thapha uthi I love you ufake neheart ebomvu ebhu Ngavela mina. uyofuna wena mfethu yini nibchathe yini offline free mode ngibenikishe la ku free mode madodana Yesimo hambile. ne Ngile sikhuluma. ufila kanjani dog ukubona leli perekisi ukuthi lingakwena ngiyakuthemba sister bami Like kamjabulile. ne cabanga umuntu wakho uthenjwa yimi ngiyakuthemba sisters ne themba sana namtshele phela Ngiyakuthemba sana niyakuthanda sa. yeah ukwecheck yakho ke fast ayibona umjita ayibo ha le awuthi shaya ifoni ishaya phethe ifoni efana nebhathu yayo ekuse ngiyaqala abuka bese phethe ifoni efana nebhathu yakhe lo mjita lo hayi khothana uqale kudala awusisona next phela yibo laba benza kakhulu hey dog inhle lento yakho mfethu hayi le inhle le awunemali wena indoda kunemali awuyivule le phone yakho Vula ifoni. awuqoke kahle ke mfethu ngiyaqala ukuvula phone phela hawu sengincome kanje wesihle awutshele mina ubani wathi wena phatha ifoni efana ne sister uyayazi grind nje awu WhatsApp sobala kanje emsihlezi na WhatsApp and then sister mase ngithi WhatsApp uzothapha la ku search makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ezinye ifebe ngoba ngitezwe ifebe lezo yiza ngithi izobe ingena zingena kulolu uthando leni angithi wena wazi wena naye abanye yini ifebe abaphakameke laba khona ne ya ungitshela ne ungitshela musukwata Kanti uthumele ubani? ngenzeni mina Uthumele ubani? Wena ufisani? Wayesothulile. Ansinix isithanda sana. umando kutshela mase ngithatha so right to ready talk La ngeke. we are on WhatsApp right now when you are about to type the trend is type lapho uthi ngiyakuthanda awuthi wena njengoba uphathe ifoni ebiza kanje ugqoka nekhavela efana nefoni yakho angazi ngiyibone lento wethu angazi uyaqala wena umuntu okuqala okuyitathule efana nefoni yakho akushayeli lamantombazana Ngiyaba ngishiye. unamanga Ngishiye. Uvela mina. Savela mina. uqonda ukuthi mhlambe sisazovela abanye Asazi. ngoba Sethukile phela. Kuzovela yini? okay cela ungidilithele ngiyakuthanda utype uthi I love you shitsho ufake esingisini manje awuthi indaba mfethu wathuka mfethu kanti uthuthwa yini wena Ngithukanga. manje ukwateleni waye ungikwatela Ukuthi ngiyazicabanga. Hayibo. khuluma nami sister Ubani ukaka? Kakabu ubani kakabu ngimazi kakabu. Ngikhuluma ngani? Unokakabu lapho. Unokarabo kuwena ucabanga ukuthi angibona usukarabo uzoba khona. Unakakabu lapho. Ngiyahlanya mina. Akunakakabu. Futhi ngiyahlanya phela. ubani kohlanya phakathi wenu nobabili Yasho ubani? ya ubani Angazi ke mina. hayi phela Awazi kanjani kuyifoni yakho? Wena uzela ukuthi Awazi kanjani kuyifoni yakho? angazi ngisho lutho umuntu wakho uyakubuza ukuthi ubani ukarabo Uhluleka ukuphendula ukuthi ubani kakabo. ngimazi. Awumazi kanjani kuyifoni yakho le? Kakaba ngimazi. okay Bazi kanjani kuyifoni yakho? Sho ukuthi islima yini mos? ya awutype lapho uthi mani sibone ukuthi ukarabo yavela yini relaxa and awuthemba uzolokhu umphika ukarabo uzoba nenkinga type uma ivele nje ukarabo ungitshele wena sister umcebe kumina ya no ya awu washa na uyamsendela imali Hayibo. Ngimsendela Senela nemali 500 lapho mina ngiphi nemali. awuthemba wena wayumphika ukarabo wayumphika Ubani Angimazi kakabo. okay simfonela khona sokunokuqedela amani ngakho la simfonela Akule simfonele manje. Wangafuni simfonele. Wangafuni simfonele umsendela nemali lapho mina ngiphi nemali. Awukazi ungiphi imali. Uhlezi ungitshela into ukuthi awunamali maka abanye amantombazane yaba shuthi ngislima kahle kahle. ya Yimi slim. ya shuthe uwe sister slim shuthe sister when we slim ukwenza slim Uyasicabanisa. Isikhathi singaka sihle wena ungizongenza kanje. Lento siqale sithu, why kumele size sifaka abantu? Abantu bani because Nangu umuntu zile, nangu umuntu, uyachitha nokuchitha la. Ika nemali.
Butwami. Ngicela kabi ungamlwisi. Ungamlwisi. Ngenzeni? Ungamlwisi. Ngenzeni? Okay, ngenzeni mina? Ubani uKarabo? Dila nami kanjani? Dila nomuntu wakho udila nawe. Angabe Ubani uKarabo? Ubani Karabo? Angimazi uKarabo. Awumazi kanjani isefonini yakho? Isefonini yakho. Sizoyilungisa le, Phone kabani? ithintile na. Soyilungisa nobani? Lungisa. Ayikho into soyilungisa la. Ayikho into soyilungisa. Sihle ngenzeni mina? Akhe ngithi uthandela. Lokhu lo. Kanti upha nemali angisho. Imali, Hamba kuKarabo. 500. Imali okusala ngithi mina uyahluleka ukungipha leyo mali. Kokudila nalokhu lo. Ungadili naye, dila nami. Dila nami. Ngenzeni mina? Dila nami. Uyasilwisa butwami ufike lana Sayini namakamera wena? wasilwisa. Awu. Usilisa ini? Ubani uKarabo? Ubani? Ngenzeni mina? Yabo ukuthi ungijwayela kabi. Ukujwayela kabi lo. Ungijwayela kabi ngamampela. Wena Isikhathi wayujwayela. sami singaka. Yeah. Isikhathi sami singaka kanti uloko ngenza isilimo. uKarabo uyihlane naye last week. Oh, samvuma manje. Asimfonele uKarabo. Asifona. Yeah. What's the sister naye ethanda phela? Usemsebenzini uKarabo. Ha, usuyamazi manje. Sakakhona. Isontana naye uKarabo. Okay. Ngiyanda. Ubethe Sesontana bathumelana imali. Hayi, Yini? sontana boke imali ye-trip yesonto. Awu, alazi you uma uqeda. Says number zero. Umntana kaNkulunkulu. Khona usho inamba simfonela. Hey, ile. Ngifuna le. Ngicela ungayimemezi. Letha la ngizoyicheckela. Letha. Kubeka umntana kaNkulunkulu sikuzwe. Kodwa ungijwayela kabi sisi. Sihle. Hlala kabi mfethu. Yeah. Angifuni uqamba mali. Isikhathi sami singaka ngilolo. Lungisa lento. Nilungisane Abazethu emakamereni. Wena uthi ungenza isilimo. Sizokhuluma indaba zethu emakamereni selungu. Oy, ungayibiza ngeindaba lezi. Manje- Ukufeba kwakho uthi indaba ubufebe. Uyibiza ngeindaba lento. Into esoyilungisa la. Ayikho nje into esoyilungisa. Hamba kumuntu wakho. Sobona amakamera. Hamba, ngibona amakhamera yakhe. Nalo mfana sobona ukinjinja wena. Ngibona ukuthi wena. Siyamfuna ukinjinja. Oh, sawuyazi. Siyamfuna ukinjinja. Sawuyazi. Sofuna ukufihla amanyala wakho. Uyosiza ukuthi ayikho available le number boy. Usizwe yiloko. Futhi wena indaba ungijwayele kabi. Ungifakelani indaba enzeni ungakhulumi nawe? Fihla amanyala wakho. Mapha amanyala. Lawo kaKarabo. Wafihla ngoba ulungisa nobani? Nawe. Ngiyamtshela sister samfuni. Ngizoyenza Yeah, ungijwayela kabi. yeah. Ungijwayela kabi wena. Yeah, wena ujwayela kabi ingane. Ungijwayela kabi. Yeah. Sister futhi type la uthi sex. Sibone ukuthi uzove anginika vele nuKarabo futhi. Chita kanti yini? Hayi lena le sengishayela isipikili la. Yeah. Ngivala icoffee nocina. Chita. Yeah. Hawu. Yavela. Nalalana nokulalana. Yeah. Ngani necondom. Hawu. Ayivuma. Shala. Oh, bro. Yeah sister ngiyambongela. Yeah, Yeah ngiyambongela ukuthi at least lo ufeba ngecondom. Sister phuma kulo uzokubhayizisa. Angene kubani kuwena? Na. Angene kuwena? No. Ngiyaphuma nje ngisafuni nithi Ngena kubani? noma ubani. Nalo na. Hayi thi. Kanti wena mfethu. Uba loyal ngcono yena. Yebo. Ngeke afane nawe. Yeah. Ngithola ukuthi Yazi mawuza kanje ufuna isithandwa sami wena. Angimfuni mfethu. noma ngangifunda kunandaba. Awuthi kanti Noma ngangifunda kunandaba. Siyamfuna nawe. Yebo, ngiyamfunda. Excel mfethu. Muhle kungifake eindabeni zakho ngoba mina ngizokwata. Mhlawumbe uzongiphatha kahle la wena. Yamtshele sister. Kahle. Angiphathi nakho phela ngithola amanyala wayenzayo. Nyala. Kube bekangekho lo muntu bozowabona lamanyala. Bengizowabona. Yeah. Angisafuni niksi, ngisafuni niksi. Yeah sister futhi ngizokukhapha mina. Uzohamba nami. Yeah. Yeah, uzohamba nami. Samba ngaleli yabhasi elimile lapha elimhlophe. Ngizohamba naye vele. Yeah. Angithi kade Uya kuKarabo uyomlanda. Angithi uzo proud. Yeah. Sisane condom. Mnike nale phone yakhe. Ba proud. Ngayibiza ngecondom ngisebenzisa umkhaso ama strawberry si blue. Uvumelana naye? Ngivumelana naye. Ngisebenzisa Bone isenza lena free condoms. Anothi wena ngijwayela wena. hayi kunani Ngenza isilimo. Sister, besa ngojamani Right. ungiplace mfethu. Ungazongikhomba. mfethu Sister, ngicela uphuma ushonele, uhamba ushonele ngizokuthola lapha ngasebhasini safuna ukukhuluma nendoda yakho. mfethu Awuthi yami indaba ungijwayele kabi. Awumbambe nje. Awumbambe nje kanjalo. uyazi yonke Awuthule ngifuna ukukhuluma nawe. uyazi yonke Thula inkosi yakhuluma. Awuthi yami indaba ungijwayele kaphambi kwentombi yakho. Ukhuluma nami ugqoka isibhoko. Indaba ungijwayele kabi. wena ugcoke ini kanti wena Ukhuluma nenkosi ugqoke isibhoko. Ugqoka manje inkosi yakuphi ngeke bhuti wakho indaba ungijwayele kaphambi kwentombi yakho. wangihlukanisa nomuntu wami Ngibuza la. ufana kanjani Yindaba pho ungidelele makhontombi yakho la. wena ungiteleli kahle Say sorry. ngeke Say sorry.
say sorry. Sorry yani ungihlukanise nomuntu wami. Mina ngihlonza ngihlala lapha nalezi. Ila ma question wakho lawa. Kunini? Imina ngakuthuma ukuthi uhambe ufeba noKarabo. Imina ngikuthuma ukuthi uhambe ufeba noKarabo wena. Ongeke. Hayi angeke ngisakhuluma nawe. Ya kanye. Oh, inkulumo imini ngikubambile nje. Ngizokuyeka masengithanda. Oh, ngisakubambile. Awuzosinda ngobhuti. Sengisindile manje. So ithini date esingayi-arrange mhlambe mina nawe sibe sobabili ngiyitonele wena. Manje wakumele siyenze i-date namanje. Manje ne? Manje. Woza. Today is your day. Woza boy. Ngicela ungibambelana ifoni yami phezu. Hayi wena ubanjela ifoni yaphi wena? Ngibambela. Ubanjela ifoni yaphi wena? Ungibambela nemic mfethu. Yani ngibambela nemic ngigqoke lo mpana nje. Welcome. Okay. Push. Ja. Block. Ja. Yangizwa. Famba moyeni. Shendere bobo. Uzokenzani wena? Hit it down. Uzokenzani? Yeah. Uzokwenza. Famba moyeni. Fokoza mina. Ngifuna umqomisa ngenkolo. Ngifuna ukushaya iqolo lakho ngifuna loshaya le. Yabo. Ngomlethi ngapha. Kuthi angishaye la. Yazi kumnandi ukudlala nalona bese. Ima, umtetela. Akwekame ngeenyawo. Ima. Woza futhi. Ngisafuna ukukutuba. Kumnandi ukudlala nawe. Uba wena igama lakho usihle. Uzihamba la unqamuka inyawo boy. Ngishayela intombi yakho nje. Uzosinda ngoma lo. Ya, mnika isiqoko. Uzosinda Nisiqoko. Ya, hamba. Ya. Ngoba nibaningi ngiyahalela ukuntona nje. Ngifanda thinja. Hamba bengidlalisa, hamba ngaze ngishaya ngempela. Hamba. Ho. Wena angeke ukubone lokho. Yabona bhuti wami ngeke. Ufuna nini? Nini? sohlangana. Emaponya ngazwakala emaponya. Okay, akunangi. Sure, ufuna sihlangane kuphi? La sohlangana khona. Wena usulwa intombi yakho, ufaka mina endabeni zakho wena. Uwo sicabanisile angisho. Ngihlangana naphi mina nangicabanisa ngihlangana naphi? Mina bengihambela la. Wena ungijwayeli kabi. Wesihle wena. Kuye manje ngiphezulu kwakhe bhekana le wena leso kubhayizisile manje. Wayengexolisanga. Umzwile lo muntu othenga kanixolele uthakasangifuni. Angithi ufebe bakho. Awasambe welcome ngoba lo sihle ungangilandeli futhi ngoba ngizoze ngilimaze ngempela. Askis. Hish. Mama usayakhala phela. Akabhebhile. Bekusamnandi ukudlala naye. Ya. Ikunje la. Bekusamnandi. King Ginger Cream de la Cream. Ntwana sekingidlo bashame. Usihla ishilayilaye. At least kodwa ayisebenzisa icondom into engiyithanda ngaye. Ngeke afe Eli. Ngeke afe. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couples switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.